Sanibonani guys, igama ngiNqobile ngifisela masibela homecoming ngomhla ka-20 April. Guys, uSifiso-ke usemane waqinga isibindi kubhuti wabiza wonke umndeni wakhe ukuthi-ke babambe umhlangano ophuthumayo. Nomalanga benovusi-ke guys bebekade bezotshelwa ukuthi sekuzoba nomakoti omusha laphaya kokubheka okunguzethu. Uvusi-ke le ndaba kayithandisisanga neze kahle. Umbuzile ukuthi hayibo kodwa bhuti sikhona isidingo salokho. Amane wathi-ke uSifiso impela sikhona. Hayi kusiyona into efuna yimina lena, into efuna uma nobaba laba sebadlule emhlabeni ibona abafuna la ekhaya zethu. Hayi-ke guys uMaNkwanyane naye-ke wale kwegwajaza kuntombo ubonakala ukuthi le nto akayifuni nje neze usayenza ngoba nakho nje ufuna ukujabulisa yena umyeni wakhe phela uSifiso. Guys, uNomalanga-ke bathe sebehleli bobabili benoMaNkwanyane endlini. Ambuza ukuthi yazi ngikubonile phela ukuthi bungajabulile neze ngalento efuna ukuthathwa ubhuti esithembu. Ngempela uzizwa unjani ngalento le? Wathi hayibo ngi-right mina. Wathi cha ukho right. Indaba ungamtshela ukuthi awufuni. Wathi kubalekile yini ukuthi ngimtshele lokho ngoba phela noma kuthiwa ngiyamtshela ukuthi angifuni usazoqhubeka yenze akuzoshintsha lutho lokho. Angithi wena-ke hamba ugize izitsha khohlwe yindaba zabantu abadala. Yo guys, waze washo ukuthi bengingasho ukuthi ngifuna uvo lwakho ngale ndaba le. Thina bekumele sinitshele lokho esinitshela kona nina nikwamukele kuphela njengabantwana. Hayibo guys, akupheli-ke lapho. Uthe nje kusuka lapho kuSifiso wahamba waya le koHlongwane eyobhekana phela enhlamvini zamehlo ngqo nobabakazethu. Themefika khona guys, yes. Hey, ubabakazethu bekade thukuthele eganuni wabo. Wangqongqoza uSifiso wazama ukuhloniphisa abakithi. Wahlala phansi wathi baba niyaphila kodwa wamane wavuma ngekhanda kuphela babakazethu. Athi baba ngithi angizosho ukuthi lana ngimoshile. Ngizolungisa amaphutha ami. Ngiyamthanda uzethu ngenhliziyo yami yonke. Ngifuna nje wazi ukuthi angeke ngidlale ngaye. Wathula nje ubabakazethu. Athi yabona mina lento le ayifuna yimina kahle kahle. Uzethu ukhethwe uma benobaba. Bathi angiye lapha koHlongwane ngiyothatha imbali yami. Bakhethe lo muzi lo ngoba nakho bayazi vele ukuthi uhloniphekile futhi unesizotha. Ezama ukuthi bandla incengele uSifiso. Athula nje babakazethu. Athi angiqondile ukukudelela. Angifuni nakanye kube ngathi ngikudelela baba uHlongwane. Yingakho ngithi ngize la ngizocela nje ihlobo esihle ngizoyiletha inkomo zakho. Hayi guys, kushubile. Lapho konke lokhu kuyenzeka nje uzethu akekho endlini enginesho ukuthi kube bekade ekhona. Bekade ezoshawa amanye amahloni-ke naye ebona uSifiso ebhizi ekhophozela uyise. Hayi guys, akupheli-ke lapho. uShwabi-ke usanqaba le ndaba yokuthi uMaNgcobo ebuyele laphaya emzini wakhe. Uyasho ukuthi akafuni ngisho liphathi igama lakhe uMaNgcobo kuloya muzi. Ngoba impela nje uyamnyanyisa kahle kahle. Uma wakhe uzamile ukumbusa umqondo washo ukuthi yabona ubaba wakho ngahlala naye isikhathi eside kabi engihlukumeza. Wathi ngempela wema indaba uhlale nalesa silwane isikhathi eside kangaka ungamshiya. Wathi angithi bingenayo indawo yokuhlala nawe ngingazi uzokubeka phi ukuthi-ke uyasigxosha le ekhaya. Ngabekezela-ke khona la mfana wami okwakubamba khona ngamawashingi wakushaya ngizwe ngathi inhliziyo yami yadabuka. Yazi ngathi mengithi ngiyafika nenduku yomshanelo ngiyamphindisela. Hey, wangibamba ngey'keti wangihudula umphakathi wonke wathula wangangilamulela. Ngabona uShabi guys esekhalame inyembezi. Kubonakala nje ukuthi ngisho lesi story mexoxela sona sekuyistory esidala kodwa kube ngathi sisasishasha. Phindelile-ke guys uShabi le kwi-counseling ngoba uma wakhe ushilo ukuthi mntanami ungalinga ufane neleli sasilwane. Angifuni nawe ugcine usuphatha uMaNgcobo ngale ndlela ubaba wakhe ayengiphethe ngayo ngoba ngathi mengimbalekela ngimshiya ngangaphinde ngabheka emuva noMaNgcobo uzwenza into efanayo la kuwena. Wathi mefika-ke kwi-counseling-ke guys uShabi hayi leya ndoda le ye-counseling yaphinda ithinta indaba kayise. Yasho ukuthi nje kunje namhlanje kungenxa yakho. Ubaba wakho yena lo kwenze wabe lesilwane yisona. Hambile kuShabi wathatha isithombe sekhehla elidala. Elidala ikhehla lesi. Kwabonakala ukuthi lona-ke leli khehla leli lemhlukumeza nonina. Hayi wakhuluma nesithombe washo ukuthi wena ukhohlakele wena baba. Ungani ufuna ngifane nawe? Yangibona manje ngifana nawe mina. Sajabula-ke manje njengoba sengifana nawe. Waqeda lapho wasidabula isithombe wasithuka isithombe waqeda wakhala futhi. Kubonakala-ke guys ukuthi impela hayi uyayivundulula lezi inhlungu zakwipast yakhe. I hope-ke
ukuphila, angagcini njengokuthi-ke aconfront isithombe, asiconfront asidabule bese-ke eyaphola ukuze-ke uMaNgcobo amfice ekwi-good state. Guys, akupheli-ke lapho. Uphindile-ke njengoba nje indodana yakhe uSiphamandla esibhizi-ke noMalanga. Uke wathi ukuba worried ugirl, waxoxela-ke uNesi Thandule indaba ukuthi hey, uke wambamba endlini intombazane lo mfana. Wase wangenelela kuMandla-ke washo ukuthi hhayi, nginganisiza mina ngikhulume naye umfana ngoba ngathi kudinga umuntu wesilisa manje uzomluleka ngalesi simo. Wavuma kuPhindile. Fikile-ke guys uMandla wakhuluma naye uSiphamandla-ke indodana kaPhindile, bancokola kamnandi baze bahamba babuyele endlini bayodla amakhekhe. Ingane kwabonakala ukuthi hhayi ikhululekile impela mayikhuluma nalo mlisa lo. Sesihambile kuSiphamandla wasala uMandla benoPhindile. uPhindile wa-offerisha ukumthelela ngisho iglasi yewayini ezombonga phela ngokuthi-ke amkhulumele nendodana yakhe. Guys, kodwa lokubonakala nje ukuthi kune-love spark eyenzakalayo phakathi kubo bobabili. Yebo, sebesebenza isikhathi eside ndawonye bengayiboni lento le, kodwa-ke namhlanje hhayi bebebukana ngamanye amehlo esingakazi nathi siwabone ukuthi hhayi ayokagcine-ke ebukeka kanje between the two of them. But guys, asithembeke ukuthi into yabona abizobahambela kahle, kungagcini sekukhona isandla semfene ngoba nangu uNesithando wathi kuyiqhubela kamnandi nje noNgaraje kwafika uMaNgcobo wafaka unyawo. uMaNkwanana wathi uyiqhubela kamnandi noSifiso kwafika uZethu wafaka unyawo. So abekho abantu abasafe laphaya, so asithembe ukuthi-ke yena ngeke aphazanyiswe umuntu kumandla wakhe. Guys, aphela lapho amazibela namhlanje, ngakhohle ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobile nifisela amazibela homecoming ngomhla ka-20 April. Guys, uSifiso-ke usemane waqinga isibindi kubhuti wabiza wonke umndeni wakhe ukuthi-ke babambe umhlangano ophuthumayo. uNomalanga benoVusi-ke guys bebekade bezotshelwa ukuthi sekuzoba nomakoti omusha laphaya kokubheka okunguZethu. uVusi-ke le ndaba akayithandisisanga neze kahle, umbuzile ukuthi hayibo kodwa bhuti sikhona isidingo salokho. Amane wathi-ke uSifiso impela